Yandlala Indumiso. Esidinga ukuthi ubabaze yena bese siyabhala. Yandlala Indumiso. Ake siso Yesu ake siso sona. Thank you, Jesus. Glory to the Son of God. Glory. Glory, glory. Glory. Glory, glory. Glory. Hallelujah. Hallelujah. Glory to the Son of God. Ilanga bilomlilo. Udumo luhlalela wena baba eSiyoni intaba yakho engcwele. Wena ozwa imkhuleko beza kuwena bonke abantu. Wena onguJehova wenyama yonke akukho lutho lokwehlulayo. Wena ongenza konke lingevinja umuntu icebo lakho. Ungu-Alpha no-Omega. Okhona nowayekhona nozayo. Umnini mandla onke. Wena onguye ungikhona. Okhona ukusuka emkhawulweni kuze kube semkhawulweni. Wena ongongcwele ohleze ezibongweni zabangcwele. Wena uNkulunkulu ezulwini phezulu. uNkulunkulu ezintabeni nasemagqumeni. uNkulunkulu emhlabeni phansi uyabusa phezulu kwemibuso yonke yomhlaba. uNkulunkulu egodini nasemathafeni. Ube uNkulunkulu emanzini phansi komhlaba. uNkulunkulu oshafisa amacebo ababhuli. Wenze abaprofeti bamanga bahlanye. uNkulunkulu ogcwalisa izwi lezinceku zakho. Ufeze ukulula kanye into ezithunya zakho. uNkulunkulu othokoza ngenhlanhla nempumelelo yenceku yakho. Owenza umusa kogcotshoyo wakho nasenzalweni yakhe kuze bephakade naphakade. Ungcwele Jehova sebawothi. Umhlaba wonke ugcwele inkazimulo yakho. Wena ozulula isihlalo sakho sobukhosi. Omhlaba uyisenabelo seinyawo zakho. Owenza amasu asendulo nomusa nokuthembeka neqiniso nezimangaliso nezibonakaliso ezinkulu. Uyavula kungavali umuntu. Uyavala kungavuli umuntu. Uvula iminyango phambi kwethu. Waphula imigoqo yensimbi nemivalo yethusi. Usipha ingcebe obumnyama nemfuyo ethukuswe endaweni ezithekileyo. Wenza ube ingcebe yolwandle lonke iphendulele kithi. Wena baba esandleni sakho khona amandla namagunya. Esandleni sakho khona ukunqoba nokwahlula. Esandleni sakho khona udumo nesibusiso. Esandleni sakho khona umcebo nenkazimulo. Esandleni sakho khona ukubatshazwa nokutuswa. Esandleni sakho khona ubukhulu nobukhosi. Esandleni sakho khona umbuso ongayikuphela. Owakho umbuso akushiyela kweminye umbuso. uNkulunkulu omdala weinsuku. Wena unwele zakho simhlophe njengoba yabezivu. uNkulunkulu omdala weinsuku. Wena ubuso bakho buyakhazimula bunjengelanga liphelele emandlane alo. uNkulunkulu omdala weinsuku. Wena umehla kanjengamalanga bomlilo. uNkulunkulu omdala weinsuku. Wena onyawo zakho zinjengetshele jasiphi. uNkulunkulu omdala weinsuku. Wena amazwi akho ongahlanzekile anjengesiliva elihlanjululwe esithandweni emhlabathini lihlanjululwe kasikhombisa. uNkulunkulu omdala weinsuku. Wena ovula amazulu njengendwangu. Ubuye wendlale njengamatende ubahlalo kuwona. Sibonga wena baba ebusuku. Siphamisela elakhe igama uNkulunkulu oqinisile. Wena wenzile izulu lamazulu namazulu kanye nomhlaba ungakwenzelanga ize.
kepha ukuba kuhlalwe kukho wazenza izizwe zonke ngagazi linye wayibeka ebusweni bomhlaba ukuba ifuna ubuso bakho lokhu wena kawukuthi kwabakufunayo wena uNkulunkulu ezulwini phezulu uwena izolo nguwena namhla nguwena naphakade akukho kwena uguquka nasithunzi sakuphenduka sithoba phambi kwakho baba ebusuku thatha ukuhola empilweni yethu yonke khazimisa uJesu Kristu ngezwi lakho mongcwele khazimisa uNkulunkulu baba ngezwi lakho mongcwele in Jesus Christ's name amen. Amen. Akabonga uJesu ophilayo. Angithathe lethuba ngibingelele ogcotshwe kaNkulunkulu the man of God. Ubaba umfundisi umchunu. The founder, the visionary, the mholi, the servant of the Almighty God. Waleli bandla in new birth. Tabernacle. Praise the Lord. Ngokukhumbula nje lokho nakusasa nanini ukuthi ngibeke lokho ngilibiza. Praise the Lord. No mama umfundisi ngimbonile umama umfundisi angimazi nothi imuphi noma ungapha noma ungapha noma ungapha noma ungaphi aze ngimbone nje kodwa yena ngiyazi ukuthi wesifazane angimazi ukuthi abesifazane abaningi kakhulu la alibonga igama laJesu sibingelela noma umfundisi umsizi wakho egameni elihle lenkosi emakhosi uJesu Kristu siphinde sibingeleleke onyawo onhle bonke abagcotshwa bakhona ngizwe uthi khona abafundisi sinabo ngeke ngibabize ngokubakhumbula njengawe wena obakhumbulayo kodwa ngibingelela bonke abafundisi abagcotshwa ingceke kaNkulunkulu ophezulu wonke ngonjalo nabasizi babo omama umfundisi abahamba nabo yababingelela egameni elihle lenkosi yamakhosi uJesu Kristu. Praise the Lord. Lo mfana wayeselethi ithawula mfundisi engasaqondi kahle ukuthi kwenzekeni. Praise the Lord. Siyabingelela nabafisayo ukuba abafundisi ngelinye ilanga nabo sebabingelela ngegama laJesu nalabo abafisa ukuba omama umfundisi nabo ngelinye ilanga nabo sebabingelela ngegama laJesu ngoba ifiso zehlukene futhi ziningana sibingelela ogogo nomkhulu sebabingelela nezibuko zabo sibingelela obaba nomama sibingelela nabafisa ukuba obaba nomama one day sibingelela insizwa neintombi nabantwana abancane bonke oTipot noTeaspoon sababingelela uma kukhona ke nibalayishe eziswini nabo sebabingelela laba baseziswini right where they are ngegama lika Jesu Kristu ubusuku bokugcina nginihambele nginivakashele ngomusa uNkulunkulu asenzele wona ekubeka enhlizweni yenceko yakhe njengoba iBhayibheli lithi uNkulunkulu akenzi lutho engalwambulanga ezincekweni zakhe abaprofeti okuyona ambule kuyo ukuthi kwizitsha zakhe in the kingdom angibe esinye kuleli viki uzodeposita alibonga igama laJesu in the church nasebandleni elifa lakhe ake sibheka amahubo 119 verse 164 amahubo 119 verse 164 amahubo 119 verse 164 ngiyabona nofuna kufunde mina kasikhombisa ngosuku ngiyakudumisa ngezahlulelo zokulunga kwakho asishona sonke ke kasikhombisa ngosuku ngiyakudumisa ngezahlulelo zokulunga kwakho inkosi ayibusise ukufundwa kwezwi layo inhlanganiso yonke ithi amen. La inkosi uDavide yambulelwa imfihlo yenhloso yokwenziwa komuntu enziwa uNkulunkulu ngomfanekiso wakhe. Inhloso uNkulunkulu ayenayo ngokwenza umuntu ngomfanekiso wakhe kwakuwukuthi athi ngoba vele kugarantekile iqinisekisiwe ukuthi uyadunyiswa njalo ezulwini bese kuba khona nenye indumiso ezokwenyuka ivele emhlabeni. The primary purpose of human creation is to praise and glorify God. Ngezwala bazalwane
ukuthi inhloso nqangi yokudalwa nokwenziwa kwethu ukudumisa uNkulunkulu kubonala ngokuthi zonke izinto ezenziwayo manje kunesikhathi ezibekelwe umkhawuko wazo lazi yophela khona kodwa ukudumisa kumele kube ukuqhubeka manje ngisho nala seyiphelile ezinye kuyoqhubeka uyangizwa umuntu okhona la endlini kuyonqama ukuprofeta ngoba ukubisono asingenanga akekho umuntu wayeyoprofeta omunye umuntu ngoba amehlo kamoya anqundwa ukungena kwesono ukubisono asingenanga ngaba abantu bonke izinto zokomoya ezingabonwayo bayibona as they are without any need for prophecy ngoba wonke umuntu oprofesayo uthi ngibona ukuthi yeah so ingakho ukuprofeta kuzonqamuka kwi-new earth and new heaven and new Jerusalem ngoba bonke abahlanzwe ngegazi kaJesu bazalwa kabusha iyopheleliswa empilweni yabo into ababeyoba yiyona abantu bonke kubisona singenanga njengamanje insindiso isishaye isiqale kwi-start yahamba nathi yasibekela leyo phase i-final phase kodwa uma sesiya lapho kocedelwa iphase yonke sibekwe kwi-level esasiyoba yiyona isintu sonkana ukuba ngena ngasono kuyonqama ukuprofeta kuyonqama ukushumayela ngoba ukushumayela into oyenza ngenxa ukuthi izono zikhona uma abantu bengayeka nje izono ukushumayela kuyaphela bayangizwa abantu abakhona la endlini kuyonqamuka ngisho nama professions athile asemhlabeni awayikudingeka ngoba amaningi ama profession akhona abantu abahlonishwa ngenxa yezono zabanye abantu njoba ijaji lithi uma lingena nje kuthiwa bonke abantu abasukume lisukunyelwa ngenxa yezono zabantu uma ngayekwa izono ngeke ipha ijaji iphinde libe nomsebenzi uma ingaphela nje zonke izono ijaji uyaphela umsebenzi lihamba liyofesa lifuna okunye kezwala abazalwane ngisho ubunesi lobukujova abantu into ngeke ibe khona ngoba ukugula kuhambe ngaphandle kwesono there is no sickness without sin kezwala abazalwane ukubisona singena ngabagulwanga alibonge igama laJesu ngiyangitshela abantu abathanda ubuhle kakhulu ngithi mina usukuyilahle kakhulu indaba itiming emhlabeni uma ubuthanda ubuhle bese uye kuJesu usindiswa ngoba lento yokusindiswa iyona ephethe igaranti yephakade ukuthi ubuhle buyobuyiselwa kuwe sebuhamba nokungagugi lobo sayicake ngabo ubuhle obuzophela uma ngisho ungangafi obuzophela uma ufika 100 years 70 years ngoba bunokuguga phakathi phela ukuguga kwakungekho ukubisona singenanga my God so at the time of restoration of all things kuyophela ukuguga umuntu obemuhle abemuhle forever bangizwa abantu abakhona endlini bekumele umuntu othanda ubuhle amthathele khona lokho nje uJesu ukuthi kuze ngiyithole into engigarantelayo ukuthi kanti lokho enguthandayo walibonga igama laJesu kuyamangaza ukuthi abantu abahle yibona ababalekelana nento okuyiyona ibizobenzela lokhu abakuthandayo babe nakho forever bayizwa abantu abakhona endlini yonke into ukushumayela ukuprofeta ukukhulekela abagulayo kwenzeka ama miracles kusukuma ishosha into enhle kakhulu edingekile in the kingdom kodwa uma qalwa nje i-new heaven and new earth yobe siphelile leyo nto konke ngeke iphele ukumdumisa uNkulunkulu shout hallelujah ngeke kuphele ukumdumisa uNkulunkulu bayizwa abantu abakhona la endlini ukudumisa uNkulunkulu praising God is a primary purpose for our being created alibonga igaba laJesu ingakho noma ukuthi ubhekene nayo iphimpi nenkinga uma ko waresortela kwi-primary purpose wakhohlwa ukuthi kwenzakalani wabuyela kwinjongo yokudalwa kwakho izinto zonke ziyahlehla zivula indlela uma sekufezeka inhloso yokudalwa kwakho ayikho into eyenzekela emhlabeni ungadalelwe ukuba yenzeke kuwe othi wena uma usubuyele kulokho okudalelwe ingashenxi uyangizwa umuntu okhona endlini ayikho into ekuhlupha ingadalelwanga ukuthi iyokuhlupha mhla udalwayo othi uma wena uke wabuyela kwinhloso yokudalwa kwakho ingashenxi once wabuyela kwinhloso yokudalwa kwakho konke okungadalelwe wena kuyahluka uyezwa umuntu okhona endlini uyangizwa umuntu okhona endlini so ke inkosi lena yambulelwe imfihlo uma ithi kasikhombisa ngosuku ngiyakudumisa bayezwa abantu abakhona endlini sikhuluma ngomuntu ongayi ethempelini kasikhombisa sikhuluma ongumuntu odumisa kwakhe
odumisa kwakhe ngoba mayise thempelini ukubeka cace nje ukuthi bha uthi uyaphuma ke manje endlini athi ngajabula lapho bethi kimi masiye endlini kaJehova la sikhuluma ngomuntu ethe engena kwi-closet yakwakhe eyinkosi njalo futhi hayi inkosi nje inkosi egcotshwe kathathu ngoba uDavide inkosi eyagcotshwa kathathu bangizwa abantu abakhola endlini uDavide wagcotshwa uSamuel endlini kubo waphinde wazogcotshwa isizwe sakwaJuda sona sodwa eHebron wayezogcotshwa uIsrayeli wonkana yayikho inkosi njengoDavide kwaIsrayeli inkosi eyagcotshwa kathathu kodwa he still could afford time ukudumisa uNkulunkulu kasikhombisa bangizwa abantu abakhona endlini izolo besithinta iprayer izinto ezibhalwe zama references eprayer yilapho khona uDaniel ekhuleka kathathu ngosuku ikhona ukufundiswa abantu ukuthi ama prayer times awangabe ngaphansi kwamathathu ngosuku kodwa uma sekuye kudumisweni uzwile iyanyuka indaba iye 7 times kezwa abazalwane yini ngani uDavide amdumise kasikhombisa uNkulunkulu ngosuku na wabamba irevelation eku 1 Samuel chapter 2 verse 30 ngoba umprofeti uSamuel mdala kunoDavide so indaba kaDavide nayo ibhalwa kuyindaba incwadi kamprofeti uSamuel in fact inspiration yezokomoya yangekhathi zoDavide yayivela kumprofeti uSamuel iguidance ivele kumpriest uEli bangizwa abantu abakhona la endlini so ke uDavide wayibamba lapha isikhulunywa kumprofeti uSamuel u1 Samuel chapter 2 verse 30 uma ethi uNkulunkulu abangidumisayo ngiyakubadumisa kwasho ukuthi uDavide ke vele ukudumisa kwakuyinto yakhe ke kwakhona ebuncaneni wathi uma esemdumisa uDavide wathola irevelation ngeexperience yakhe yokudumisa uNkulunkulu ukuthi hayibo uNkulunkulu engathithi kunalento yetendency yokuthi avele ngalokho omdumise ngakho mana ke avele ngakulolo hlangothi omdumise ngakulona ebuNkulunkulweni bakhe angiyiphinde lento uNkulunkulu avele ngakulolo hlangothi omdumise ngakulo ebuNkulunkulweni bukabantu bazalwane bakhe so ke most time uIsrayeli uNkulunkulu umazi ngeinhlangothi ezisikhombisa ingakho namagama akhe ehamba along those lines ya umazi ngasohlangothini lukaNkulunkulu engcwelisa umuntu amazi ngasohlangothini lukaNkulunkulu ethethelela noma elungisisa umuntu lapha bathi khona Jehova Sidkenu amazi engcwelisa as Jehova Mekadishkemu amazi njengoNkulunkulu ephilisa bayizwa abantu abakhona endlini izifo zomuntu amazi njengoNkulunkulu ehamba nomuntu endaweni zonke njoba njena esemkhomba ewumalosi kumahubo 23 nje ethi Jehova umalosi wami usebenza uJehova Rohi ke amaHebrew lapho uyabona alibonke amaJesu ababazi futhi as an omnipresent or ever present God uJehova Shama okhona ezindaweni zonke alibonke amaJesu so ke inhlangothi zonke kaNkulunkulu uIsrayeli ufundiswe ngobunjalo nobungako nobukhulu nobuNkulunkulu bakhe wafundiswa ngakho buthinta inhlangothi ezi7 after uDavide sebonile ukuthi uNkulunkulu nalento yokuthi uvela ngakohlangothi omthinte ngakulona wagcina ke manje sevele decide yena ukumdumisa ngokwazo zonke inhlangothi bona njengesizwe sakoIsrayeli abafundiswe ngazo ngoNkulunkulu wabo ngoba usebonile ukuthi uvela ngokwalokho wena omdumise ngakukho uyangizwa umuntu okhona endlini uyezwa umuntu okhona endlini usebonile ukuthi uNkulunkulu unjani bazalwane uvela ngokwalokho wena omenze njani omdumise ngakukho anguthi please awukwazi ukudumisa uNkulunkulu ngasohlangothini lwamandla uthi amandla angawakho nenkazimulo ube buthaka kwezamandla ngoba uNkulunkulu uvela ngalento omusho ngayo uyangizwa umuntu okhona endlini avele eyenza kuwe lento wena ukade umdumisa uyisho so ke kulula kabi ukuthi ungaba onamandla ungabe namali uma uzomdumisa engonamandla kodwa ungamdumisi ngosohlangothini lweownership ewumnikazi wegolide nesiliva bayangizwa abantu abakhona endlini futhi kulula kabi ukuthi umdumise engelakhe igolide elakhe isiliva engowakhe umhlaba nokugcwala kwawo kodwa ungamdumisi engonamandla ube nemali kodwa ubebuthaka Davide wabhalansisa ukuthi wagcina realize ngoba uvela kulolu hlangothi angimusho einhlangothini zonke
Shout hallelujah. Njobe ethi kasikhombisa njena akangeneli ubala each time engena ungenela ukumusho ngokwalolo hlangothi. Sikhula thina sithola ivangeli abazisebenza inkosi babethi babengasabi sibabekhuluma iqiniso babethi ungawu uma usuthola uJesu ungalokhu uwa uropa ivangeli ulishebe ngoba uma kwaropa uyoropa awusewuphindulunge usoba ikholo elirobhayo uzuyofu ropa babesixwayisa futhi sikubona lokho ukuthi kunjalo ngempela ngoba ababerobhile babengashintshi kodwa uDavide wake wawa kodwa washintsha wangaqhubeka nokuwa kade ewile uyangizwa umuntu okhona endlini naye uDavide hayi ukuthi ukwenza kube yize lokho abakhulumayo imfihlo kaDavide yinye wathi emva kokuwa wamusho engcwele wathi uma usho engcwele wabuya uNkulunkulu wazovela endodeni awukwazi ukuthi ungafuna abantu noNkulunkulu kunalokho abava vakasha ngathi bakucasula ngiyayazi lento engikhuluma ngayo uyabona uma umuntu oyivalela noNkulunkulu abazovakasha abashoti ngezinto wakhona abantu abashoti ngezinto abazenzayo hambe vakasha uyacasula uma uyikholwa ngempela bayisicefe abantu abavakashayo uma uyikholwa singing or saying kodwa ukudumisa one into eqinisekisiwe ngakho ku-customize uNkulunkulu igama lesingesi elithi customize lisho ukwenza into ilungelane nalapho ingeyona yakhona ilungelane uyabona njena isitolo esilaphana eThekwini ziningi nazo indawo emadolobheni okuthiwa uJohn Craig uma sidayisa ibhluk elibizwa ngeDobshire akuvele nje kuthiwe Dobshire kuvele kuthiwe customized for John Craig shuthi ke ngamawazi istandard sakwa John Craig sinenye standard sababhuluku kodwa uDobshire wenziwe walungelana no John Craig angazi noma ngiyezwa kodwa baselwane lana amanye akushiwo lana amanye amabhuluku ukuthi a customized for John Craig njengomurati ngoba ibrand yakwa John Craig umurati ngezwa baselwane onke lana amanye afitha uvela angawakhona vele kukhulunywe ngamabhuluku nje kuthiwa iJohn Craig sale kodwa la uma sekuthiwa Dobshire shothi akuyona into yakwa John Craig leyo bese kuthiwa i-customized shothi yenziwe yalungelana no John Craig ingeyona yakhona hayi man ukudumisa uNkulunkulu kwenza uNkulunkulu alungelane nelapho ukhona wena engewuyo walapha mana ake ngimiye kuNkulunkulu ngoba engimiye uNkulunkulu ngoba udula kakhulu engikhuluma ngokucustomizer uyabona uma ufuna uba nenhlanzi kwakho ungaba nayo kodwa qala unake lokhu qala naka ukuthi inhlanzi iyalungelana namanzi ilungelana nezinto ezincane engamatshana ezobiyibona nezokudla so ke abantu abafuna uba nenhlanzi lemize kumasebhabs nenibabone nemize ecacileyo bafike bayothenga lento ibhokisi elinamanzi namatshe nezinhlavu ezidliwa inhlanzi phakathi emanzini nezihlahlana zakhona balithenge lelo bhokisi bese beya nalo ke lapho bezothenga khona inhlanzi ke kezwa labazalwane ithi thengwe inhlanzi ibikhishwa ngapha kulawa amanzi angale esitolo ibifakwa ngapha iziyofika kwakho ingabonanga ukuthi siphumile esitolo ngoba nakhona esitolo yaze yawufika esitolo ingabonanga ukuthi iphumile olwandle yini eyenza inhlanzi yangabona ukuthi ifike yakhastomazwa yenziwe yalungelana uyafuna ukumenza uNkulunkulu azagcine ngasaboni ukuthi akekho ezulwini ngoba phela isezulwini lapho edunyiswa khona imini nobusuku kodwa uma ufuna ukumenza angazi ukuthi akekho ezulwini angakhumbule ezulwini umcustomizer ngokwenza alungelane nekwakho bangezwe abantu abakhona la endlini isitimela lesasenqaba ungena ngishona la uma wena uzowudonsa ujaji uzongena la ususcustomizile usenze salungelana nenew birth alibonke abajesu ibhano yalenqabile ukuza la ekhaya uma uzolicustomize wakhe airport yalo alibonke igama kaJesu bangizwe noNkulunkulu nake enqabile ukuthi ahla ingakho lithi iBhayibheli kumahubo 22 uhlala ezibongweni uhlala izulu usexoshiwe nakaxoshiwe ukuthi ucustomize shout hallelujah
Shout hallelujah. Shout kasikhombisa ngosuku ngiyakudumisa ngitheke into enziwa ukudumisa kwakho. One, ukudumisa kwakho kuyamlanda uNkulunkulu. Kumenza lungelane nelapho ukhona. Angiphathi uma uzomdumisa kanti usesimweni esibhedayo uzolungelana. Uzofika qathisa kuleso simo. Akazoshiya sinje uma besinjalo engakafika. Number 2, ukudumisa kwenza ukuba into kube khona into ewayo. Akwenzeki ukudumise ngabikho into ewayo. Awudumisi ngawe lutho. Mana nje awudumisi ngawe lutho. Ingakho kufanele amakholo akufundiswe ukudumisa, ungalindi uze enkonzweni bese uyodumisa sewusenkonzweni. Utshelwe ngoMC ukuthi sezoya endumisweni. Indumisa kuyona into kufanele uye ngoba sekuthiwa kuyayiwa kuyo. Into kumele uyiyele. Eyomileyo iyayiyela. Bangizwa abantu abakhona endlini. Uma udumisa kwenzeki ngabikho into ewayo. Laphana njena laphana ehlana laseThekowa. Bathi mabedumisa. Kezona bazalwane bathi mabedumisa ehla amandla. Kezona bazalwane ehla amandla abangawezwa laba badumisayo. Abangawezwa amandla. Yilento engifunisayo wena odumisa uNkulunkulu. Musa uhamba ngama feelings. Ngene bezolo abantu laba bathi bese emkhulekweni umkhuleko namandla bethi umkhuleko kubumnandi kusho lapho. Abantu abave bephaphila abantu. Ungathi sebeyakholwa abantu kanti baphaphe kabi. Athi umkhuleko kubumnandi. Uyazi lo muntu osho njalo uzodala iproblem kulaba bamzwayo. Ukuthi mhla bethe bayakhuleka kwabathenzi bangabeseza bethi akusemnandi njengaqala. Ngoba indaba yonakala ngenkathi amakholo efaka ubumnandi ezintweni zeservice neministry to God. Phela indaba ezayo niyona lokho izayona zaye kuNkulunkulu nezaye zalandela ubumnandi. So izayona sevele ihlabelele kusola ngo12 kuzokusha u2 ngoba uma kuhlatsheleliwe kuzoba njani kuzoba mnandi. Indaba yokukhonza uNkulunkulu yonakala ngenkathi uthatha leli gama lakho lobumnandi uzolifaka la ekhonzeni uNkulunkulu. Kwakumele ungakholwa wena umthetho kwafuna uqhubeka ethaveni ebumnandini ilapho uzokutholakala khona. Hayi la. Wena kwangafanele ukholwa wena. Awuqualify ukukholwa uma usabheda kanje. Suka le etshwaleni uzosibhedela la sikholelo. Praise the Lord. Kwakumele uqhubeke lapho kumnandi khona. Ungalokuthi nje ufake indaba zeprayer nepraise uyimatanise ukuthi bekumnandi noma bengemnandi. Ngoba akuyona umsebenzi wakho awuxhume awuxhasi ekutheni uthandaze kwabamnandi noma uthandaze kwangabi mnandi. Ngoba at times ukuba mnandi nongabi mnandi kweprayer akumile nangawe ukuthi wonile noma wonanga. Kuma ngokuthi isitha besiplane kangakanani ukwenza opposition ngoba uma kudlalwa ibhola iyaplana icoach yangalo ukuthi bangayenza kanjani idefense ibe tight. So uma yenza idefense ya tight akuphutha lakho lento enibhekene nayo. So ke wena akuyi wena dlala ibhola usensimini yenza okwenzelwe dlala iposition yakho kahle khohlwa ubumnandi. Wonke umuntu ofuna ukufaka into zobumnandi ekukhonzweni kaNkulunkulu naku service to God uyayispoil ipurpose. Bangizwa abantu abakhona nje. Praise the Lord. So ke ngizotshela laba ke abathi makudunyiswa bathi umakudumisa ubani vele kube mnandi. Noma inkosi Indumiso emesenayo yayimnandi, praise worship explosion yayimnandi. Uyabona ke uyabona la ehlala seThekowa badumisa athi uma ehla amandla awangezwiwa abadumisile. Ibambe le nto wena othanda ubumnandi. Kuyenze kudumise amandla ehle kodwa engezwiwa wena wathi odumisile. Kodwa inkinga yakho iwezwe. Ngoba ngenkathi bengewezwa laba badumisile ehlela kwizitha ayifaka umsangano. Ngathi zisobha nje zisound zinormal ziright seza zinemission yazo ziyazi kodwa anelehla amandla awangeza kulaba badumisayo aya ezitheni zaqala zaphambana emakhanda zathi osithumile ubengaqondisa izolo namantombazana aphamisa izandla nalabafana bahamba emva kona izinto lezi labantu abancane ngaka nampa abantu angithi kwakuyizizwe ezintathu bavele zabhekana zodwa zagwazana zodwa lize lithi iBhayibheli abasele ubasizana ngokubulala nabo kwangasala noyedwa ngoba umsangano wawubabambe ngamandla. Amandla ehla afaka umsangano abangawezwa abadumisile kodwa inkinga yabo yawezwa. Uma udumisa kuyenzeka wena ungayezwa amandla wena odumisayo kodwa isifo sikuphethe siwezwe. I-meningitis iwezwe. I-migraine headache iwezwe. I-tuberculosis iwezwe. I-asthma iwezwe. I-high blood iwezwe. Shout hallelujah. Ikweletu zakho ziwezwe.
isimo obhekene nasemshadweni siwezwe, izithe ezimelene nawe ziwezwe, umkhatho olwa nawe uwezwe, ulwandle phansi luwezwe, abathakathe emzini wakho bawezwe, abakuthakathe emsebenzini bawezwe. Shout hallelujah, shout hallelujah, shout hallelujah. Kasikhombisa ngosuku ngiyakudumisa, kasikhombisa ngosuku ngiyakudumisa, kasikhombisa ngosuku. For a church to experience true revival, awafunda amakholwa okumkhonza ekhaya, amdumise ekhaya, afike esemthwelo ezanayela. Ikholwa nekholwa lifike selumphongo lwezimelwane elilayisha ubukhona buka Jehova. Ngafika uzojajana nenkozi lapho ibiphansi ibiphezulu. Akufuni wena lokho. Ngoba uyiqile njalo nje, ngoba uthi inkozi phansi phezulu, khuluma inkonzi yeqile elingasho lonto lona linjani. Futhi ngeke lisho nokuthi iphansi nje, iphansi ngenqabani ngoba iyamaqila ayafihla, uyawazi wonke amaqila ayafihla. Uyazi ukuthi zibe phansi kwenzekeni. Khona lapho ubuya khona awusasho. So landela okhokho bakudala bethi landa inhliziyo. Praise the Lord. Bayizwa abantu bakhona endlini. So ke uma udumisa uNkulunkulu khona into ewayo. Awudumisi kungawe lutho. Laba ngekathi bedumisa izitha igwazana zodwa ayikwazwanga zawa eseyigwazi zama eseyigwazi zagwazwa zawa. Kungamezwe kwaba uqathaqatha kuwa ama members of opposition. Ewabenjani laba bedumisa ngoba njalo uma udumisa khona into ezowa uqathaqatha. Khona izinto eziwanje. Lindela ukuthi once wadumisa nje usuqala icampaign yokuyisa izinto. Uma ufuna izinto ukuyibona idilika phansi, ishayeka phansi, dumisa. Khona izinto ezizowa. Awudumisi ngawe lutho. Lapha eJericho endongeni zaseJericho badumisa zenze njani indonga zawo. Awudunyiswa ngawe lutho. Lapha kuzenzo chapter 16 uPaul noSila iBhayibheli badumisa iziboshwa zabezwa. Ngenkathi bedumisa kwawa amaketanga eziboshwa. Enze njani amaketanga eziboshwa? Awu, ayibenze njani amaketanga? Ayibabophile. Enze njani? Awu, ngoba uma udumisa khona into ezowa. Namhlanje ebusuku uzodumisa. Khona izifo ezizowa. Khona engizokuphuma kuloya eminyango. Ziwe nje khona la. Namhlanje iziyawa night ziyawa. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Ziyawa namhlanje. Aziwi ngamandla akho, not by might, not by power, but by his spirit, says the Lord. Shout hallelujah. Kasikhombisa ngosuku ngiyakudumisa. Wezwa abantu bakhona endlini? Okay. Besise lapha kutheni ke esokuqala shouting. Memeza nje uthi ungcwele ungabali isikhathi kuze kuphele hour noma uthi hallelujah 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 hallelujah. Ngelizwe iqolo lithi hallelujah is the highest praise. Yebo. That is a teaching song. Isongo iqolo elifundisa amakholwa lelo. Uthi hallelujah kona into eyomkhuba wamakholwa. Eyisisho samakholwa. Angithi thina sasinizwa kade sidansa emdansweni kunohola, hola yabo. Yeah. Yabona. Manje uma sesifika ekholweni sezothi hallelujah. Sesicabanga ukuthi sezothatha uhallelujah ngeattitude kahola. Uthi vele kuba nento oyishoyo somewhere. Uyabona? So nalapho uthi yala le. Cha, uhallelujah unento oyenza usuku udumisa uNkulunkulu. Bangizwa abantu abakhona endlini. Usuku njani bazalwane? Udumisa uNkulunkulu. Usuku uthi praise be to God. And awukwazi ukumnikeza udumo angaveli. Ngezwala bazalwane. Okwesithathu uyabona ke akugcini ngokuwa izinto. Ngenkathi uNkulunkulu efika ushaya izinto ebeyihlupha wena. Ngake ngayibona lento ngakakholwa yambuleka sengineminyaka ngisethi ukuthi yambuleka sengibulelwe nge-effect yendumiso. Ngakakholwa kusuka insizwa ibongela enye insizwa emakhaya. Kuthiwa isemkangeleni noma lapho kudlala khona odwendweni. Ibongela insizwa kanti lensizwa eyakwesinye isigodi abayazi laba bazinsizwa zakule ndawo. Kodwa yona iyayazi, iyayibongela ke. Uma ibongela ingafuni ukusuma lensizwa ngoba yazi ukuthi ayizukubongelwa umuntu, abantu abayazi. Lona isho leni ingafuni ukusukuma le. Yabona uma bekusukumisa insizwa ziyakusho. Zikusho ngezibongo zakho. Leni imusho lo angafuni ukusukuma. Wamusho wazwagcina sesisukumile noma bengafuni. Ngizothi mina uNkulunkulu umusha akakwazi ungasukuma. Ngezwe labazalwane. Uma sesukumile lensizwa bengiyibonile lensizwa lena emshoyo lo. Kuhlalwa lapha esikhotheni eqeleni, kuhlalwa nje lapha. Akho mabhentshi nayihlala. Bengiyibonile sathi yohlala kwanesidindi ethe ithi yohlala sayikhuba yawa.
Sikhohlwe nanokuthi ke yakhutshwa isidindi sekuphuza utshwala kwasinwa kwagiywa sekunama minutes nama hours adlulile kade ikhubekile ayisakhumbuli isiyamusho ke lo mngani wayo ke abese egcine evumela ukusukuma kanti ubengathandi kwaphoqela ukuthi akaqala azisho yena umngani wayo ukuthi ubani thula wethu bese ezisho kumngani wayo azisho bese besho njengokuzisho kwakhe ngoba noNkulunkulu umusho njengokuzisho kwakhe abese shaya ihawu kumngani wayo ashaya ihawu azayosithela ngale yana abuye ngale kade shaya ihawu abuye ngasashaya ihawu abuye seshaya uyabona umuntu mayiphethe usinga lo lenduku abuye seshaya utshani nezidindi uyishaya kanjalo uza ngqo kulaba akade giya eqale ngakubona umeshaya idindi wazoshaya nalesidindi esikhube umngani wakhe okuyena omusho omsukumise ngokumusho ngisho sengisindisiwe angiyinakanga lento kodwa kuthe uma sengembulelwa ngemdumiso yabuya ngathi yayibuso mongcwele mangibuka yabuya ukuthi hayibo lo muntu lona wasukumisa umuntu ngokumusho uma esesukumile washaya izinto wazoshaya nesidindi esasimkhubile uNkulunkulu kwamdumisa akwenzeka abuyele ezulwini engayishayanga nezinto ezikhubile umuntu uma umdumisa uzosukuma azashaye nezinto ezikwenze njani ezikhubayo. The best way yokudila nalezi zinto zithola impama kaJehova ukumsukumisa ngokumusho umdumisa bayizwa abantu abakhona endlini besakhuluma ke nge-shouting party umdumisa ngokukhamuluka khona le party ke umdumisa ke singing party esiyazi sonke ke lene mistake wethina ama faith mission si mistake ngokuthi ukuhlabelela ukudumisa yonke iculo nje we faith mission yonke insiphi yawasha yonke insiphi yawasha iRex yawasha iRev yawasha Sunlight yawasha Life Boy yawasha iLux yawasha iDove iOmo Super Blue Safe whatever ngikhuzile kwezindawo ngisazoya kwezinye futhi Lusa lento uthi bavele babe wosifica beyidudula nathi basithi nathi sayidudula benzile without understanding angilifuni nje kholo lenza into without understanding ngoba lizothi sisuke emlindelweni likuphoxe kabi lithi lo muntu uhambile uhambe ngoba indlu yakhe ibisiphelile amakholo angena understanding mfundisi ungahambi nawo azoxabanisa abantu noNkulunkulu ikholo yengina understanding futhi abantu abansundu banesifo sokuthi bakhuluma bonke kukhuluma oyazi into ayisho ukuze ukukhuluma nongayazi into ayisho khuluma onalo utho angalukhuluma kuze kukhulume nongenalutho asukume athi angisukumi nalutho kodwa aqhubeka kakhulu abantu abansundu bayingozi kabi abantu abansundu bayingozi kabi umlomo yabiyopha ayifuni ungakhuluma umuntu onsundu ngisho engazi uyakhuluma futhi mase ukwamprove lento obuyikhulumile ububhedile akaxolisa athi ngiyaxolisa ukukhuluma ngazi umuntu ozodinga ukukhuzwa lesifo sokuthi umuntu ongakayazi awuthule ngicela ungisize musukukhuluma kwabhethe umunye lapha wathi labantu aloku bethi kunamamiliyoni awina kulotho abakolotho badlala ngathi ayikho lento akho amamiliyoni atholwayo lapha kanti ukhuluma kabi mina ngashumayela esitenge faith mission ngifundisa ngoNkulunkulu nengcebo umgqibelo nesonto next week wakhona umzalo nowini lotho athi ukhulume kabi ngoba ukhuluma nomuntu omazi ngamehlo nomthinta nangezandla umuntu owini lotho phakathi enkozweni yabona anoyeke ukukhuluma into engayazi athi uma ufuna ubona sihambe siye nawe lapha esitenge eShakaville umuzi wakhe warenovate u4 room wa extend wasula lapha wathenga umuzi eDolphin Coast kuma wathenga iML wathenga iAudi wathenga uSpanga kubo ngoba inkosi azovela eEastern Cape kodwa eshadele eStenga wena usuqale ngokukhuluma why wena ngempela ngithi ngisuku lokubuza ngithi asami sombona lesi sibhede somuntu omnyama sesiuvulile umlomo ngoba lezi ibhede ngabantu abamnyama nezigade ziyawuvula umlomo zikhuluma into ezingenasho yazo ibhede idinga ukuqondiswa ngoba ziyathanda ukukhephethelaza ignorance ungayibona ixoxa nje zonke ixoxa ignorance akekho yazi into ayikhulumayo bahlala abencane ukukhatha abantu uNkulunkulu ubagada bakhona wagada abakhona ke na understanding azothi efika lapha umlindelweni uthi uhamba nawo uthi wena ayoduduza vele athi njobe ihambile nje ngaphatheka abantwana balekhaya sithi sinitshela ukuthi indlu yakhe bisiphelile ayikho into ebingenziwa ukhatha uNkulunkulu nabantu ngoba la kule family uma kukhona umuntu intelligent la ekhaya a member of a family yala ekhaya eshonelo uma intelligent lo uma wayo lo oko 45 years ingane uma kukhona intelligent ushona umama una 45 years izomzonda uNkulunkulu
uthi uNkulunkulu ngiyamzonda wagijima waqeda indlu kaMama wami kunomkhulu umkhasibe laphana ekhoneni useko 8 years awazi ukuthi lo nkulunkulu ongena order wayithathwephi engabe uqale wawuceda kwayena umkhulu ukhasibe usedonswa ngesikhumba akasaboni nasemehlweni uyamonda angakwamukela with pleasure ukuhamba kodwa uNkulunkulu uye kuqeda indlu kaMkhasibe uzosukele kaMama usafundisa uyondla uyagqokisa uzoqeda uNkulunkulu uyiqedeleni indlu kaMama eli Akuthi yabona sekukhona umuntu osezonda uNkulunkulu ekhaya ngenxa yamakholwa enu nini ningawagadanga ayampempeza lamakholwa ebengazi lutho la niwagade la khuluma udoti wodwa ongekho ndawo abantu bokugadwa lapha bavala ukuthi akusukumi umuntu njengoba saba nje ayekho ozokhuluma phambili nonke niyohlabelela mina ngizokhuluma bese siyabuya akho noyedwa zokubavale ngoba bazokubhedela into ongakazi uzuyibone laba ababhede futhi abathuli ngisho bengenalutho laba bakhuluma bengazi lutho indlu bisiphelile abakhohliwe kunogrineka lapha phezulu inkontreke yakhe izindlu noma uStefunate enpresani owakhe izindlu lapha ayikho indlu esakhiwayo wemakholwa ayikho indlu esakhiwayo manje ezulwini zonke izindlu zaphela ngenkathi uJesu ekhuluma wathi ekhaya likaBaba kunezindlu hayi ukuthi isazokwakhiwa zonke nje ziphelile ayikho esakhiwa akho nkontileka ngale hawu amakholwa abantu bokukhuzwa umuntu omnyama nje umkhuza ngoba lasengqondweni kumnyama umkhuza umuntu omnyama umkhuza ngempela umgade nje umuntu omnyama akalunge engagadiwe uzokuphoxa kabi praise the Lord siya ke manje expression of praise through singing nayo okumele emabandleni laba asibakhethe ukuba ba lead ipraise and worship yoba kuthiwa nje praise and worship leader ibona kumele babe phambili kakhulu ekudunyisweni kaNkulunkulu akekho umuntu oqualify ukuba ipraise and worship leader abela phambili engazi ukuthi uNkulunkulu ungubani from chapter 1 yamahubo 250 into ozodisqualify zonke lezihlale phansi ngoba icaba ukuthi indawo ukudisplay ikhompi ukuthi ngiyakhanya ngebala kodwa ibengazi uNkulunkulu into yokususwa yonke lento yohlaliswa lapha phansi uNkulunkulu umuntu oqala angithi igama lithi leader praise and worship leader kumele kube yibona abalidayo ekwazini lo uNkulunkulu esimdumisayo uyangizwa bazalwane akaqualify umuntu noma bungubani ukuma phambi kwabantu abeyi-worship leader engamazi lo asilidela kuyena ukuthi abayazi nalento abayenzayo indawo yokuzoyidisplay bazoyiveza nje kubonala ukuthi athi ngelilanga angizwa bazalwane angizwa nje angizwa a praise and worship leader ayifocus kubantu when uvele uconnecte noma abumusho ngeculo uvele uconnecte kulo omshoyo ngenkathi wena uconnecta usuba leadile ababuka wena ingakho kuthiwa phela we worship leader ngoba wena wenza into abazothi uma bekubuka nabo bese ba inspired to do it awugijima uyothethisana nabo ngoba awusaba lead lapho sewuyalo uma uba leader wena you do usithele ngenkathi usithele baqale nabo benze nabo bathi nakho usala basithele ngoba mawuthi anginizwa uzoba nenkinga ukuthi nabo mhlawumbe bakuzwa abakuzwa kwabona nabo hlangene nje abantu enkozweni abangezwani inkozi igcwele abantu abangezwani anizwani kasikhombisa ngosuku kangaka bazalwane ngiyokwenza yani ngiyakudumisa 2 into kumele bayifundiswe onke amabandla hayi la eNew Birth kuphela onke into abayifundiswe isong selection uma bezosenza sindumise through singing ngoba phela sokuyithuba lethu njengebandla lokho expressa our praise to him kodwa singa express ngokusho se expressa ngokucula so kumele kube yiculo elikhuluma kuye akungajikise kuyiculo liphenduka likhuluma nathi uyangizwa umuntu okhona lento ngiyikhuza eFaith Mission ngilokhu ngiphinda njalo ngoba ibandla lami ngeke ngiliphathe ibandla lakho nalo likhona ngeke ngiliphathe elibhede nalo ngeke ngiliphathe ngoba allergic kakhulu ekuthintweni kwebandla ungaqubuka manje ube notwayi
yabo ngiphathela ngoba mina nginankinga ngicomfortable ngelami yabona ke yabo bebe nomkhutshana laba bakithi kwelami isonto ukuthi uma beke baye emshadweni kwakhona iculo eliculwe kwehlamandla bese bevele bekhishima bodumisa ngalo ukuthi lapha ya bathi sesiyadumisa abazalwane sendumiso abazalwane masinya ukudumisa uthi masinya ngofela lapha masinya ngofika lapha uyabona lento yothi lapha ayikhulumi naloko kufuna sikhulume kuye wena yenza kwi song selection fundiswa ukukhetha iculo elizosenza sikhulume kuye uma sithi lapha ya sikhulumi kuye sikhuluma nalaba sikhuthaza nalo ukuthi akangasali sekuseduza la kuyiwa khona masinya sezofika ungasikhulumisi into ezophinduka ikhulume nathi ngeculo khetha iculo elizokwenza sikhulume kuye sikhulume naye uyangizwa umuntu okhona endlini and uma lizosenza sikhulume kuye indumiso iphethwe lezi zinto lama aspects of 7 umusho ukuthi ungubani akube iculo elizosenza sicula simusho ukuthi ungubani ne sengithe 1 njalo 2 akube iculo elizosenza simusho ukuthi ungakanani ne 3 akube iculo elizosenza simusho ukuthi wenzeni noma wenzani 4 akube iculo elizosenza simusho ukuthi unani 5 akube iculo elizosenza simusho alibonke abaJesu igama lakho uthi linjani nezwi lakhe uthi linjani ya unjani unani ungakanani wenzani alibonke igama laJesu igama lakhe linjani izwi lakhe linjani alibonke igama laJesu ungubani unjani wenzani unani ungakanani and then according to his name and then according to his word uzule ngophindela ngithe ungubani ngathi unjani ngathi wenzani ngathi unani ngathi ungakanani ngathi then we praise him according to his name and then we praise him according to his word iculo zolikhetha kulama aspects la kwi aspect yokuthi ungubani you are alpha and omega we worship you my Lord you are worthy to be praised uma ngiselectheleli ngikhethe kwi aspect yokumusho ukuthi ungubani Lamb of God seated at the right hand of the Father you are holy holy you are holy leli libhanqile lifike lamusho ukuthi ungubani lamusho ukuthi unjani njoba selivala ukuthi you are holy angazi mina ngizwa bazalwane enye uma umusho ukuthi ungubani umusho ukuthi unjani ungcwele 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 example yalana akulomkhakha wokumusho ukuthi unjani uye ukuthi ungakanani how great thou art how great thou art mathapha ikhathala bashona uye ku4 ukuthi wenzani he has done great things hallelujah he has done great things hallelujah he has done great things praise his holy praise his holy praise his holy name 5 umusho uthi unani ownership ungoka Jehova umhlaba nokugcwala konke kwawo izwe naba uminga
aspect number 5 umusho ukuthi unani. Udumo lungo lwakho nenkazimulo mana njalo Ngosi Jesu mana njalo Ngosi Jesu. 6. Then you praise him according to his name. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name. Oh Lord. Oh, how excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name. Oh Lord. Lastly, and then you praise him according to his word. Izwi lakho yebo lifu sabafileyo. Liqala phezulu abanye bathi izwi lakhe zithi amen kuthiwe linamandla amen kuthiwe izwi lakhe kuthiwe amen kuthiwe liyaphilisa aniyazi amen amen anilazi izwi lakhe yebo lifu sabafileyo. And umsebenzi wabantu enibakhethe uba beba ma praise and worship leader is to go and make a collection according to the aspect. Babone bonke ebandleni lethu siyashota kule aspect. Ngamaculo amusho according to his word. Siyashota ngamaculo amusho according to his name. Siyashota ngamaculo amusho according to izinto nazo. Siyashota ngamaculo amusho according to ubungako bakhe uthi ungakanani. Siyashota ngamaculo amusho according to ubunjalo bakhe uthi unjani. Siyashota ngamaculo amusho according to his deeds ukuthi wenzeni. Siyamashota ngamaculo amusho according to igama lakhe ukuthi ungubani. It's good ukuvela uthi Lion of Judah ngoba usuku somusho ngokuthi ungubani. Kodwa okungekho good ukuthi nibe inhlobo yama praise and worshipper acula adumisisa ibandla ngokweculo elitrendayo kodwa kube ngekho lutho enhlizweni. Ngoba khona abantu abaphethwe kumoya wetrend, hayi umoya wendumiso. Uma udumiso ugcwala ispirit of praise not ispirit seculo elitrendayo. Bangizwa abantu bakhona endlini. Ngoba ayikho into ekhonza uNkulunkulu endlini kaJehova eexpireayo. Ngutshele nje mina. Ngisho kumacula ngewona Indumiso. Ngisho kumaculo nje. Uyabona alikho iculo elibadala. La into nje kaNkulunkulu. Wanoke ninake into zamakholwa zonke zabantu abangakholwa zonke ziyaphupha. Ezabahedeni ziyaphupha. Kodwa into yekholwa ayiphelelwa amandla. Ngisho ngathi sebehlala bejabula bethi amen. Hale sebehlala bejabula. Sebehlala bejabula. Mana awume lapho ke. Ngangingakanani? Baba umchunu ngangingakanani? Kodwa uyayizwa ukuthi nango 2019 usuphela. Ngisakwazi ukuthi ngithi sebehlala bejabula. Kuba hedeni ngeke uyothi uyasha na. I-expire lento 7 years 8 years back. Kwangathi into enkulu uma uthi uyasha na. Uma uthi kusho ngo2019 iphuphe iphelile. Mina ngo2019 uyaphela ngithi sebehlala bejabula. Sebethi amen. Hallelujah. Sebehlala bejabula. Sebethi amen. Hallelujah. Shall never lose its power. Shall never lose
truth shall never lose its power. Ayikho into yekholwa ephuphayo ngoba izinto zekholwa zine eternal nature. Zinobuphakade. So ningavumi ukudlala ingane ehamba ngomoya wamacula atrendayo. Ingane kumele ihambe ngomoya. Umuntu ohamba ngomoya uyocula iculo la kamuva, acule nelakudala, acule lesizulu, acule lesingisi. Umuntu ohamba ngomoya akayi ngelanguage, akayi ngesikhathi, uya ngokuthi uMongcwele uthe akuministerishwe ngaliphi iculo at that time. Kasikhombisa ngosuku ngiyamdumisa asimene ngenyawo. You go back home. Hamba uyovula i-altar lokudumisa uJehova ekhaya kwakho. Inkonzo akuyona into oya kuyo. Inkonzo into nayo. Yiba okhonzayo ekhaya. Uze lapha unenkonzo. Njengalokhu sina lenkonzo sahawukelwa asidangali. Ungcwele, ungcwele. Ungcwele. Engweqa ngoba kusafanele kube ne-homework yawo is a saying part of praise. Lapho ungahlabeleli khona futhi ungakhamuluki, ungashawuthi kodwa umusho. Ya umusho. Manje ngeke ngisho ke le ngeke ngikhave masinyane le hamba uyofunda. IBhayibheli ligcwele indawo lapho uNkulunkulu ezisho yena noma eshiwo khona ezwini lakhe ukuthi ngubani. Umusho njengokuba yena washiwo ezwini. Ungathatha ubugagu bakho ngoba uzomthuka. Qhamuka uswenze labafazi abathi usigoloze simehla bobethuka uNkulunkulu wethu sigoloze simehla bomvu nibakhuza abafazi bangasithukela uNkulunkulu nani bafazi yekani manje ukuthuka uNkulunkulu sekwenele manje sigoloze simehla bomvu sigoloza esimehla bomvu bayike lo mfana wangakubo bhemisa ngona mehla bomvu bazosukela uNkulunkulu sigoloza esimehla bomvu. Uyabona ufike umusho umuzwe yena uthi uthiwe ezwini ungubani ngoba ayikho nesiyikho sikulanda kwimanual yesu. Uma ufuna ukuthola uNkulunkulu ukuthi ngubani uyomthola ezwini. Nawe uma ufuna ukuyithola wena ukuthi ngubani uyoyithola ezwini. Ngoba uma ungayitholanga ukuthi ngubani ezwini uzohamba ngama definitions abantu abakunikeze wona. Uzohamba ngokudefine kwakho abantu hayi udefine noNkulunkulu. Uzibheke ngendlela abantu abakubheka ngayo ungayibheki ngendlela uNkulunkulu akubheka ngayo. Alibonke manje. And indlela abantu abakubheka ngayo ihlupha ngoba ihamba ngeperception neimpression yangaleso sikhathi. Wabona isikhathi ngisakudala kusene impression neperception ukuthi uma umnyama umubi ngebala. Bakhilima bonke. Uyazi no babe ngerong. Iproblem yayingekho ekukhilimeni kwabo. Neproblem yayingekho ebaleni labelimnyama. Iproblem ukuzibheka kwabo ngendlela bona ababhekwa ngayo abantu. Wonke umuntu ozibheka ngendlela abantu abambheka ngayo uzo act wrong. Khona izinto ezirong ozozenza once wayibuka ngendlela abantu abakubuka ngayo khona uzozenza. Uyabona kwathatha isikhathi. It took more than 30 years kususwa i-wrong perception ne-impression ukuthi uma umnyama mubi. Namhlanje bayakwazi ukuba comfortable. Dark ngebala nje. Angabi na problem. Ngoba seyasuswa leyo nto. Sekusele yodwa ke manje ukuthi uma unenwele zala eSouth Africa umubi. Ube muhle ngoba uyolandeza eBrazil nasePeru. Nayo futhi izothatha iminyaka ngoba nale yathatha iminyaka. Khona futhi iyothi iqambe isuka leyo perception ngoba kukhona abantu abamnandi ababomvu imali ngoba onke ama wrong perceptions acebisa abantu abathile. Uyangizwa umuntu okhona endlini. Wabona nje lapha kusathi umuntu esene impression wrong yokuthi uma umnyama umubi ho kwaceba inkampani oAviva oSuper Rose oSnow White oAmbi oHimen soft light neme mafoza Aviva Ambi Snow White Himen soft light Super Rose neme mafoza bayibashula namhlanje babhizi badonsa inwele zakwamanye amazwe ezamandiya ezamaBrazil ezamaPeru. Impression anayo eyokuthi uma ungenazi inwele zakwelinye izwe umubi.
That is the impression of the time. And na izothatha iminyaka ngoba naleya it took more than 20 years. Nalena izothatha iminyaka nayo. Ngovala ngale ukuthi ama lips akho nje natural uma enjena mabi ngona bebomvu. Nayo futhi uyabona kunentwanyana nje othola ukuthi uyothi uqambe urealize bese kunabantu abamnandi kakhulu. Ngoba uthi uqambe urealize bese kukhona abantu abamnandi. Yini yonke lento idalwa yini? Idalwa ukuthi njalo uma uke wazibheka ngendlela abantu abakubheka ngayo. Definitely uzo act wrong. So uNkulunkulu uma uzomusho kwi-saying part, hamba uyomcheka yena. Ukuthi ezwini kuthiwa ungubani. Nawe uma ufuna ukuyithola ngendlela eright. Uyazi uma uyezwini kwisabelo seyisabelelo uyothola iculo kaSolomon elithi ngimnyama kodwa ngimuhle. Uyabona lento bayatholakala ngama-60s ngaba kekho wakhilima. Ukuba baya ezwini kwakhona nje bathola isihlabelelo seyihlabelelo esithi ngimnyama kodwa nginjani ngimuhle. Yayivele answer ikhona kwasekuqaleni kodwa badlala ama perceptions abantu ngoba abayanga ukuyoyithola bazibuke ngendlela izwi so luningi ukhula nokhalo sazohanjwa nokhulo sazohlakulwa as long as usakubalekela ukuyezwini. Uzodlala abantu ngoba bazoloku beqhubekile bekubheka ngendlela bona bakudefine ngendlela abakudefine ngayo. So noNkulunkulu naye musukumusho ngendlela wena ocabanga thola ukuthi ungubani. Ngoba lapho waseFeso uPaul ukethe athi yena ethiwe ngaye imndeni yonke yasezulwini nasemhlabeni. Kezwa bazona. That is the word. Alibonke abaJesu. KumaHebheru yena ophasa konke ngezwi lamandla akhe. KuJobe yona ugama lakho likhulu ngobuqhawe. Bayezo abantu abakhona endlini. KumaHubo 103 yena othethelela zonke izono zami. Elaphe zonke izifo zami. Osuthi izukulanza lotho ngokuhle. Abuyisa ubusha bethu njengokhozi. Bayezo abantu abakhona endlini. Kuona futhi amaHubo. Kuyezwa abazalwane ovula izulu njengendwangu. Abuya lendlela njengamatende okubahlala kulona. Awu amaHubo phela ngasekuseni kuma ngangena lapha. Bangizwa abantu abakhona endlini. Aye Isaiah uthi yena oshafisa amaceba ababhuli enza abaprofeti bamanga bahlanye ogcwalisa izwi lezinceku zakhe afeza ukululana wethunywa zakhe uIsaiah lo ugcwele yonke indawo. Aye Isaiah futhi athi uNkulunkulu ongunaphakade odalela imikhawulo yomhlaba akaphela amandla akakhathali nokuqonda kwakhe kunakuphenya athi uye omuphayo yethileyo amandla nakongena amandla uyandisa ikhwepha. Angithi sithatha phi ezwini sithatha ezwini simusho ngokwendlela yena ashiwo ngayo ayikhali isigolozo simehla bovu. Ngiyeke ngamabomu lena yokumusho isaying part ngoba usakweleta ukuyohlala phansi nencwadi ekhuluma ngawe nekhuluma ngaye lapho ufika uyithole wena ukuthi unjani ungubani nalapho ufika umthole yena ngoba into emqoka yomuntu ukuthola uNkulunkulu ukuthi ungubani unjani nokuyithola wena. Ngeke uyithole kubangani ngama definitions abantu nabangani uyoyithola ezwini. Sivala amehlo izandla iphakama sesiyadumisa. Kasikhombisa ngosuku siyamdumisa. Thank you, Jesus. Rabakhotha rabashira bakhotha rabasiranda. Ngoba ingceba zakho ziminguna kubo bonke oThixo akekho abamshilo ukuthi uphethwe ikhanda ngamandla eze ngaphambili yena yedwa. Usindi waza wesindi. Uyazi wena uzokwenzani? Uzokwenza lento ekade uyifundiswa la. Ama 103 verse 3 athi yena othethelela zonke izono zami owelapha zonke izifo zami. Ungizwile ukuthi ngitheni? Ama 103 verse 3 athini? Athini? Athi yena othethelela zonke izono zami owelapha zonke izifo zami. Athina amaHubo. Yena othethelela izono zami lapha zonke izifo zami. Yes. Ngenkathi simusho thina nona uzobulokhu pressa lapho nje ukuthi ungothethelela zonke izono zakho ungwelapha zonke izifo zakho. Emva kwalokho senzobe ngikhulekela egcineni. Izandla iphakeme uyamusho nje. Thank you, Jesus. Umusho nje ngalokho nje. Umusho ngakulolu hlangothi lolo nje lwakhe as the healer.
engothethelela zonke izono zakho engiwelapha uzobubelesele kuloko nje ungenandaba nokunye izandla iphakeme inhliziyo iphakeme umlomo ivuliwe asimdumiseni thank you Jesus siyadumisa manje uphakeme baba Siyabonga. wena uphakeme phezulu kwamazulu inkazi yakho phezulu umhlaba wonke ungcwele Jehova Sebawothi umhlaba wonke ugcwele inkazimulo yakho wena njengamanzi esibekela ulwandle kanjalo inkazimulo yakho iyagcwalisa umhlaba wonke kuze kube phakade naphakade wena uNkulunkulu umusa wakho omkhulu kuze bese ezulwini nokuthembeka kwakho kuze bese emafweni umusa wakho nobubele bakho kusha njalo ekseni kukhulu ukuthembeka kwakho wena uNkulunkulu wezinkululo ukukhipha ekufeni kungokwakho wena uNkulunkulu ophohloza uphahla lwendlu yababi ukwaze ikhanda lomholi wabo wena ophohloza amakhanda izitha zakho nabakuzondayo ukhakha olunesiputhu lwalosahamba ezona zakho uhlifiza wena owaphula umcibisho lomtsalo nesihlangu nenkemba nempi nomkhonto nempi uhlakaza isizwe ithanda ukulwa wena okhazimula ngobukhosi lapho uvela eintabeni zempango umnyaka uhlobisa ngobumnene bakho imikhondo yakho yonke iconsa amafutha wena ubusa ngamandla akho kuze bephakade amehlo akho ayahlozinga izizwe wena ohlalisa imhlala cha ezindlini ukhiphela ibosho ekubuseni wenze kube ngabahlubukileyo bodwa abakha ezweni elomileyo uNkulunkulu ongongcwele ohlezi bonke abangcwele my God uNkulunkulu waIsrael wenzela abantu bakhe amandla nokuqina wena obeka imishayo ezindlu zakhe emanzini wenze amafu abe inqola yakho obusa izizwe uhlezi esihlalweni sakhe esingcwele sobukhosi ihlangu zonke zomhlaba zingezakho uNkulunkulu ophakeme kakhulu nongobongekayo wena uphumisela izwi lakho umhlaba uncibilike wena Jehova umkhulu uyadunyiswa kakhulu emzini kaNkulunkulu wethu entabeni yakho engcwele wena ongongcwele ohlezi bonke abangcwele njengalo igama lakho kunjalo ukubonga wakho kuze besikupheleni nasemkhawulweni yonke umhlaba uphakamisile igama lakho nezwi lakho ngaphezulu kwakho kokhona lihle igama lakho liyabongeka emhlabeni wonke wena Jehova uyabavikela abathanda igama lakho bethabela kuwe izitha zabo zonke uyishayile emhlathini namazinyo ababi uwaphulile wena onguJehova indoda yempi uJehova igama lakho ogama lakho liumbhoshongo onamandla olungileyo uyagijimela kuona afumane ukulondeka uyisandla sakho sokunene sikuzuzela ukunqoba isandla sakho sokunene siyakhazimula isandla sakho sokunene singamandla isandla sakho sokunene sigcwele ukulunga isandla sakho sokunene siyaphathaza izitha isandla sakho sokunene siyafumana bonke abakuzondayo isandla sakho sokunene siyakhulula uNkulunkulu obiza izulu ngaphezulu kanye nomhlaba kuba wahlulele izwe lakhi igolide lakhi isiliva inkazimulo yokugcina yalendlu enkulu nokuqala zakhi izilwane zonke zehlathi zakhi inkomo eyisemagqumeni ayinkulungwane esiyone eliphelele ebuhleni wena uNkulunkulu wethu uqhamile ekhanyeni uNkulunkulu oza uphahlo ezivunguvungu ozilokuduma wakho sezivunguvungwini onguThixo wazonke inyoni zaseintabeni nelwane zonke zasendle zaziwa nguwena uNkulunkulu ongowakho umhlaba nokugcwala kwawo ozulushumayela ukulunga kwakho ngokuba wena ungumahluleli wezwe uNkulunkulu olithemba lemkhawulo yomhlaba kanye nelolwandle olukude uNkulunkulu ogama lakho lihle phambi kwabangcwele bakho uNkulunkulu othulisa ukuduma kwezilwandle inhlokomo yamaza azo nomsindo wabantu ukukulalele uNkulunkulu omisa izintaba ngamandla akho obhinqa amandla njengemvunulo uNkulunkulu owenza abakhile emkhawulweni yonke umhlaba besabe ngenxa yibonoliso zakho uyethabisa impumalanga nentshonalanga uNkulunkulu owenza amadlela asehlana conse amagquma abhinqa injabulo amadlelo embathi izimvu izigodi isibekelwe ngamabele konke kujabule kuhlabelele yeke ukwesabeka kwemisebenzi yakho simakade uNkulunkulu owesebekayo kwenzeni kwakho kubantwana babantu wena ogcina umphefumulo wethu ekuphileni ungavuma unyawo lethu ushelele onguThixo odabula amahlane ogama lakho likhulu ngobuqhawe wena otharabashiranda nogama lakho linguJehova umhlaba wonke uyakhuleka kuwena ukudumise bonke bahubela igama lakho babonga umsebenzi yakho uNkulunkulu ongongcwele ohleze zibongeni zabangcwele Baba ngenxa obukhulu bamandla akho izitha zakho zonke ziyathoba phansi kwakho wena ophuma zihlakazeke izitha zakho abakuzondayo babaleke phambi kwakho ovela ihlakazeke izitha zakho ababamukise njengomukisa komusi nanjengoncibileka kwengcina phambi komlilo bonke babhubhe bengabesafunyanwa bachithe bonke njengetshelo ndwayimane unguyise wentandane ungumahlulelo wabafelwa noNkulunkulu endlini yakho engcwele uNkulunkulu ohlukanisa ulwandle ngamandla akho nochofoza amakhanda izilo ezisebeka emanzini otarabashiranda usuku
lwakho ubusuku bunobungu bakho wena owenza ilanga nokukhanya omisa imikhawulo yonke yomhlaba owenza ihlobo nobusika wena uNkulunkulu wethu uyaziwa kwaJuda igama lakho liyaziwa kwaIsrayeli ithabanekeli lakho liseSalema indlu yakho iseSiyoni ngokusola kwakho kwehlelwa ubuthongo inqola kanye nehashi uNkulunkulu onquma umoya weyikhulu nowesabeka kuwa amakhosi omhlaba wena owenza imangaliso amandla akho wazisile ezizweni wena obonwa amanzi akubalekela izinto zomhlaba zathuthumela izitha zakho ayisibekela uNkulunkulu oza uphahlo izivunguvungu ozilokuduma wakho sezivunguvungwini ombani yakho ikhanyisa izwe umhlaba udikizele uzuza amazame nguwe ophumisa edwaleni ifufula wehlisa amanzi njengemvula uNkulunkulu oyisihlangu kimi uludumo lwami nophamisa ikhanda lami wena Jehova uyabavikela abathanda igama lakho bethabela kuwe izitha zabo zonke uyishayile emhlathini namazinyo ababu waphulile unguJehova oyinkosi kuze bephathe naphakade ababi bayachithwa emhlabeni wakho wena unguJehova ozokulangazelela kwabamnene uyaqinisa inhliziyo yabo indlebe yakho uyibeka kubo ukuba wahlulele intandane nocindezelweyo ukuze umuntu wasemhlabeni engabe sabanga uvalo nguwe omupha oyethileyo amandla nakongenamandla uyandisa ikhwepha uNkulunkulu ongunaphakade odalela imikhawulo yonke yomhlaba awuphela amandla awukhathali nokuqonda kwakho akunakuphenywa nguwena izolo nguwena namuhla nguwena naphakade akukho kwena uguquka nasithungu sakuphenduka ungu-alpha no-omega okhona nowayekhona nozayo umnini mandla onke wena yethiwe ngawe imndeni yonke yasezulwini nasemhlabeni wena ophasa konke ngezwi lamandla akho wena ovusa abafile ubizo ongekho ngathi khona kuwena impuputhe ziyabona ithuluzi yezwa imungulu ziyakhuluma ishoshe zasukuma omoya bangcolele bayalwa ngezwi amadimoni ayakhonjwa ngomuntu aqewula aphume angaphinda abuyele wena unguJehova wenyama yonke akho lutho lokwehlulayo udumo uhlalela wena eSiyoni intaba yakho engcwele wena ozwayo imkhuleko beza kuwe bonke abantu wena ungenza konke lingevinjwa umuntu icebo lakho uyavula ungavali umuntu uyavala ungavuli umuntu uvula iminyango phambi kwethu waphula imgoqo yensimbi nemvalo yethusi usipha ingcebe obumnyama nemfuyo ethukusuka endaweni ezisithekileyo wenza kube ingcebe yolwandle yonke iphendulele kithi olwakho udumo nesibusiso nomcebo namandla namagunya nenkazimulo nesibongo nokubatshazwa